We talk football SA, Orlando Pirates 1, Kaizer Chiefs 1. Nginamakhosi la. Khosi uphethe kanjani umdlalo namhlanje? Yes, bedlala kamnandi but uCross esikhosile kakhulu noma ukuthatha ama-ball back akhe. So but yona hayi, uthalile kamnandi. Yeah, mina hayi, bengisafuna i-draw, besifuna ukuthi sibashe ethini. Yeah, so but hayi man, sibayenze amaphutha la emuva. Manje ngibona phela unumber 3 niyamthola kanti umakhelwane nimphazamisile kuleague uthini lapho? Hayi, Orlando Pirates laba hayi. Bazogijimisa number 2 angeke bafike number 1 laba. Badlalele ku number 2 7 years badlalela number 2. Yeah, angeke basukele number 1 lapha. Bazophuma waye number 3 mama bayizile Orlando Pirates. Thina lapha e3 sibela kuya lapha number 2. Sofika ma Orlando Pirates yenza ama-draw, so thina hayi sangena lapho sifuna ukusala number 2. Man of the match? According to my side, goalkeeper Peterson. Yeah, mina ngifuna Peterson. Siyabonga Khosi. Thank you Khosi.